ukuthi we are more than conqueror. Singaphezu kwabanqobi. Ashaya uNkulunkulu ethi izandla egameni likaJesu. Makula bahula labashada. Makula bahula bashada bahula. Seleme la makula. Salamahula. Salamahe. Sometimes we love you. I will judge you. I will judge you. We love you. Sometimes Jesus. Washington, Washington, We celebrate you, Jesus. And we thank you, God, when you departed. You did not leave us as orphans, but you showed the spiritual truth. And Nachiana, I love this man, Christ Jesus. Look to your neighbor, say neighbor, I love this man, Christ Jesus. Now you my Bible, let us sit down. Sula my Bible, let's open the book of Mark, chapter number 15. Mark chapter number 15, verse number 42. By the grace of God, our bishop is still around. Ubaba Mthethwa.
uzoqhubeka bazalwane asiphizwe. Hallelujah. Bese dlisa isidlo senkosi. Hallelujah. Hallelujah. Uzoqhubeka asiphizwe adlisa isidlo senkosi. But I want just to share this for 10 minutes before siyoqoqa umnikelo. Akusikho izilo umnikelo, lo mnikelo ngeke ukukhuluma ngezwi. So uqoqa nje. Bible qoqa umnikelo konhliziyo yabe mfumana. That's what we are going to do. Hallelujah. But now I just want to emphasize something for 10 minutes. Hallelujah. So will you kindly open your Bible in the book of Mark, chapter number 15, verse number 42. We know it's a very great day, as it is a day whereby we are celebrating, hallelujah, ukuvuka kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela osekuphethe iBhayibheli afunde la ku verse 15, verse number 42, which is read as follows on my Bible. It was preparation day. That is that day before the Sabbath. So as evening approached, Joseph of Arimathea, a prominent member of the council, who was himself waiting for the kingdom of God, went boldly to Pilate and asked for Jesus' body. Pilate was surprised to hear that he was already dead. Summoned the centurion, he asked himself if Jesus has already died. When he learned from the centurion that it was so, he gave the body to Joseph. So Joseph brought some linen cloth, took down the body, wrapped it in the linen, and placed it in the tomb cut out of the rock. Then he rolled a stone against the entrance of the tomb. Mary Magdalene and Mary, the mother of Joseph, saw where he was laid. Zulu News. 10 minutes, 10 minutes. Mark 15. The reason I'm reading Bazalwane is because on the first day, 7 Amos was accomplished, which was very wonderful. 7 words, 7 statements, which is our show before Jesus died. Hallelujah. It was very wonderful. Hallelujah. And we appreciate God now. Sifunde into eningi now, because iPassover at the end of the day, it's something yenzeka njalo kwa Israel, just to remind abantwana bakaNkulunkulu, because they have moved from Egypt, hallelujah, to Canaan. So along the way, kuneyingane eziningi ezazalwa which know nothing about the power or about the grace or ngesandla esinamandla esabakhipha from Egypt sibayise Canaan. So this new generation know nothing. So lento Passover uma yenziwe njalo yenzela nabantwana abancane to be reminded of what Jesus did. Bakhumbule njalo ukuthi uJesu wenzani kubo. Ingakho bona nathi kade sina somebody. Ingakho nathi kade sine Passover. Kona ungaboni ngathi sketch, because it's something that's already done. But it's just reminding us ukuthi igazi kaJesu, amen, namandla kaJesu ovuka kwabafileyo is still alive. Hallelujah. We've read la ntambama la ubaba eShumayela, a very powerful message. Hallelujah. Even on Saturday, a very powerful message. But today, as Shumayela sethiwa uJesu sevukile, we are celebrating umsebenzi owenziwe inkosi uJesu Kristu. Senzela ney'ngane zethu Natasha no Samuel nani iy'ngane zenu ey'ncane zazi ukuthi why sihlangene ku-3 days from Friday, Saturday and Sunday, because sazoshona sokhula baba usebenzisa igama elekuthi you are expired okazi ukuthi ngathi usuphelele. But my father explained that lokho akuchazi ukuthi usuke usuphelile, but he was saying kahle kahle nina senibadala, as nibadala kunale generation encane esakhula, lento enayo nina enibadala sene experience noma sene expiration ishikame right sene expire kodwa in knowledge nolwazi onalo fanele lidlule sey'nganeni zenu.
Amen. Uzingane zweni zine balance ngoba abancane bayabadinga abadala. Akakwazi umncane ukuhamba abe successfully engabanga khona umdala. Amen. So kahle kahle lana siyadingana ukuziscale, sibalance. Sidinga experience as well as kwabancane sidinga amandla and ability to go far. Abakwazi ukuya far without an experience. So we need an experience as well as the power. Banamandla kodwa experience ingekho. Kodwa uma bezoba namandla with an experience, they will be successful. So siyabakhumbuza lana ukuthi noJesu esinishumayeza yena kade shumela kahle ubaba la izolo ethi izwi lesiphambano libula kwababhubhayo kepha kithi esindiswayo lingamandla. Labantwana masisho njalo ba-understand kodwa uma ngizoba la ngizoba ngilalela uma ngithi izwi lesiphambano libula kwababhubhayo kodwa linamandla kithi. Ngisho ngoba mina ngengadla drugs, ngisho ngoba mina ngaye ngaphuza utshwala, ngisho ngoba mina ngaye ngahluleka kodwa amandla, the power of the cross yangibamba. I'm standing because of the power of the cross. Lento yangibamba isengakubamba nawe. Umingane banje omoya engcwele kube ngathi ingane stage asikho edlala amantombazane ogijima bambe funa amadoda begijima bambe bheka nensanga kube ngathi stage asikho kanti lento yama stage ikhona ukuthi usukwabanjwa amandla ngoba amandla wenza uyigane kane kube ngathi umdala kanti hayi kwebumdala unezwi and the experience. So we need to balance the scale in order to survive. Should abashumela bangangathi they need abashumela badala. Abantu nomuzala abantu abadala unomama unezalwazi ukukhona umama la ngibazala nomama ungakhombi ngenkhumo nje ngithi mamsi wozala come here my son, come here my daughter. Ngisho mamsi come here my daughter umamsi angangizala ungangoma wami ungizalayo. Khona kumshumani nginonkulunkulu kumfundisi wakhe kodwa uma sengeka umamsi faka ngithi kodwa ma ngicela senze kanje ma ngisho ukuthi umamsi angangizala noma nginonkulunkulu kodwa ngazi uyithatha blonto from the father, uyithatha from someone with the experience. Ngokuthi uyichoba amandla enzani isilima amandla ahlanisa until kube khona umuntu ozohluba akwenza ube balance. From the verse Mark. So ubaba ngabethi boma nayidinga lezingane uthe esengekho andakazi kwavele kwaqoqa izingane omama baqoqa ama teenage kwaba khona omama kwaba khona insizwe nathi einsizweni besixoxa neinsizwe lezi esazoshada ukuthi uma kwenzeka ukhonto enizwayo inhliziyo ngentombazane akukho wrong, we've been there before. Sasa veva kanjani uma khona intombazane engena enhlizweni sithi intombazane bivele yaphoseka uyayiceba engesikhathi uhlambuluka uthola amandla uma uphinde iphoseke uphinde uhlambuluke uthola amandla. Lonto ke uyithole from the Bible kodwa uzoyithola from the experience, someone who was there before. Read. Kwathi ukuba kuhlwe ngokuba kwakulusuku lokulungiselela ngokuba kwakusuku na uthembithi wamuphela kwakusuku lokulungiselela. If you read lapha la sikhona you will find out that kwathi kulohlanu kwakusuku lokulungiselela kwasekuzoba iPre kwasekuzoba isabatha kanti isabatha ubaba deshumana ngalo ukuthi before isabatha bengenziwa lutho bengalinywa bengenziwa lutho. Namanje ushembe basathi sababa khona abahloniphi khona abahloniphi usuku lesi7 khona futhi abahloniphayo usuku lesabatha bangenzi lutho bangazi ukuthi the reason singahloniphi sithi ingoba kwafika inkosi yesabatha which is Jesus Christ sathola which is better than Sabbath or Sabbath.
sathola uJesu ongaphezulu kwesabatha kusenza ukuthi isabatha singabe sabhawa kulona. I remember in the scripture kwathi kuyisabatha kwadlula abafundi bakaJesu bakhipha umphila badla. Lithi baqaleka abafundi baJohane bathi badla kanjani laba kusuku lesabatha, kanti abazi ukuthi lona ohamba nabo is greater than isabatha. Asani konje isabatha ngoba oshama kalabasha namakula bashala baha namashula baha kukhona the greater than isabatha. uJesu ezumhlola ebona indoda esigule for 38 years wathi thabatha uhlaka lakho uhambe kwakuyisabatha. Bazibona ukuthi ngesabatha kuphiliswa abantu. Kwazi ukuthi inkosi yesabatha ibuza umbuzo, ungenze njani uma isilwane sakho sibophile sisemgodini kuyisabatha? Angeke niwasikhulula na? Awubazalwana lalelani onathi mukhulu kulo sezweni. Si celebrate a great man. His name is Jesus Christ. We don't celebrate enemy man. Kodwa sebenza loyo, si celebrate loyo wafa wavuka. Uthi baba uJesu ezulwini wafika nomzimba wakhe wenyama. Uhlelo wesunene nomzimba wakhe wenyama. Ubavuka na uhlelo na uthi njalo uma uSathane esimangalela uvezela uSathane uvezela uNkulunkulu amanxeba. Athi ya ngiyambona uPamela babangithi uyahluleka kodwa uNkulunkulu buka amanxeba. Ngamfela uPamela umnika another chance. Ngoba lokho uthola ichance hayi ngokungcono uPamela ingoba khona lokho evisa amanxeba. Kama shamaya kuna bashamaya sela mahula mahaya lalela amanxeba kaJesu namanje asavusa igazi. Namanje igazi lisavusa hayi uvusa. Amagazi embuzi futhi ihayiza kabili imbuzi ngolosihlanu ngomgqibelo igazi lasekho. Hayiza kabili chicken kwe kakusasa igazi le chicken is normal. Kodwa kaJesu which is a spiritual thing. Even namhlanje kuyiphasika asisona isikeshi lesi lisenamandla namhlanje lisengaphilisa abantu abagulayo lisengafusa ishosha kumashandaya lisaqosha abathakathi kumashandaya lisafuna iminyango kumashandaya lisanamandla lisakhipha iqalekiso kumashandaya aliphelelwa. Bible was Saturday, go Friday. Because they knew what to Saturday, abenzi lutho ngoba hlonipha usuku lokugqibela. Hallelujah. Lethi kwenze njani? Bamba bayazi ngomgqibelo emngqondweni. Babothi ngohlanu uJesu sefile is Friday. Uselele usethula. Akafile ukuthatha ukuphila kwakhe wakubeka. Funda my brother. Ukuthi olandulela isabatha it was Friday. Kwafika uJosefa wase-Arimatheya. I love this man. Yes. Ilunga elidumileyo lomphakathi. Lithi kwakuyilunga elidumile lomphakathi. Owayebheka naye umbuso kaNkulunkulu. Naye nomuntu lento yekingdom yokubuya kukaNkulunkulu lento kaNkulunkulu wayeyibhekile eyilangazelela. He was one of the followers of Jesus Christ. Amen. Lithi wahamba wayaphi? Wangena ngesibindi kuPilato. Lithi wangena ngesibindi kuPilato. Who was Pilato? Kwakilona owayerula lona owavuma wageza izandla wathi ngilibona icala kulona wageza izandla kodwa noma kunjalo wathathwa wayinamandla wayibusa ngaleso sikhathi. Lithi uJosefa
lona oyisigwili enodumo oluhle kubantu edumile kubantu wahamba wayosicela isidumbu sikaJesu. Yes, wacela isidumbu sikaJesu. yebo. Kepha uPilato wamangala. Lithi iBhayibheli kepha uPilato wamangala. Yes, ngokuthi ngabe usefile. ngakuthi ingabe usefile. Yes, Wabiza induna yekhulu. wabiza induna yekhulu. Wabuza kuye ukuthi sekukade efile na. Wabuza kusekukade efile nalalela usethabatha ukuphila kwakubeka. Uthi kade yini efile na. Yes, Esezwile enduneni yekhulu. esezwile enduneni yekhulu. Wamnika uJosefa isidumbu. Wamnika uJosefa isidumbu. Wathenga indwangu enhle. One, that is very important. Wathenga indwangu yelinen entsha. Uma ufunda kahle historical background, you'll find out it was not just a normal linen, kodwa kwakuyilinen yokungcwaba amakhosi. uJesu wangcwatshwa ngelineni yamakhosi noma ubukhosi bakhe bephika, kodwa wangcwatshwa ngesandla. Uyinkosi noma ubukhosi phiko. Namanje ubukhosi bakhe busaphikwa, kodwa akayekanga ukube inkosi. Ilanga usalikhanyisa, alikhanyisela izangoma. Ilanga usalikhanyisa, alikhanyisela inyanga. Ilanga usalikhanyisa, alikhanyisela abathakathi. Imvula usayikhanyisa, usayidedela, ayidedelela abathakathi. Imvula usayidedela, ayidedelela inyanga. Ngisho nabathwele bayaphefumula. Awukhumbuli somebody, ngoba noma eyinkosi bephika ubukhosi, kodwa uyinkosi. Uyinkosi wethu uyakhona noma ukhona, uyamphika noma umphiki, kodwa still he remains as king. Akashintshwa nokuthi wena umcabangela kanjani. Read the verse. Wamehlisa wamsonga. Wamehlisa wamsonga. Yonke lento, every significance. Ayikho into ekhulunywa eBhayibheli that is not important. Lithi wanze njani? Wamehlisa wamsonga. Wamehlisa wamsonga. Yes, Ngaleyo ndwangu. ngaleyo ndwangu. Yes, Wambeka ethuneni. wambeka ethuneni. Elalikoshwe edwaleni. John lelithuna laliqova. Khumbula, he's the rock. The rock was buried to the rock. Umlevi uhlangana nomlevi, okholwa uhlangana nokholwayo, ubumnyama nokukhanya kuhlangana. The rock was buried to the rock. Idwala lafaka edwaleni. Idwala lafaka edwaleni. Vota mfethu. Wagingela itshe emnyango wethuna. Wagingela itshe, waginqa itshe, wagingela ethuneni. Nakhona lapho kuba imini oshumayo bengizochaza ukuthi indlu yamathuna yayinjani. Kodwa yabona, it was a house. Itshe laginqa, but it was not a small thing, it was a bigger thing. Eyarolwa because babengekwazi baba, yayidushwa yavala umgodi. Yes, 47. Maria Magdalena no Maria unina kaJose. kaJosefa, my brother. Kubhali kanjalo lo unina Josefa kaJose. ishoba ngisho. Umnina kaJosefa bambona lapho ebekwe khona. Isho ngoba isiZulu ngesingisi. Yes. Isingisi, isiZulu siqhamuka from isingisi. The Bible, it was written in two different forms. In Old Testament it was written in Hebrew. It's Hebrew. And in New Testament it was written in Greek. From there it moved from Greek to Latin. From there you move to English. From English nakhona legama there's amplified, there's what bese kuba khona isiZulu. So mhlambe da wabhala kuba engekho good esingisi. Amen. So ngithi ngisho ngoba ngisho mina phela ngithi ngiyasazi isiGreek. Amen. Nginesebheru ngiyasazi. Amen. So ukufunda kubeka ukusizeke. Amen. Amen. Asiyo lento le bese siyathandaza. Bese ngithethe kubaba dika umnikelo khohlwa ne soqoqa after baba seshumayelile. So bese siyawuqoqa. Bengisuka la ngicela ukunika ubaba bese siyagijima. Hallelujah. Angimnike. Siyabingelela mfethu. Yeah, bheka imthembo.
wala ehamba naca simshayela izandla egameni likaJesu. Bonke omama obaba intombi insizwa nonke enqala ukufika for the first time we greet you in the wonderful name of Jesus Christ. Lana le phathi le bingihlupha nje kubishop bingihlupha ngoba ngikhuluma nje ngoba ubaba bingihlupha izolo. Ngisho ukuthi kwathi ngilime ma wagoqwa ngawo uJesu as a king. Wafakwe emgodini ibambe lonto uma efakwe emgodini. I love one of my preachers who was preaching that day ma 7 statement uthi uJesu uhlweni igaba entathu is God the Father uthi kunomoya the spirit the soul kunenyama which is very good ngoba uNkulunkulu uhlweni athathu there is God the Father the Son and the Spirit of God uthi nathi hlweni athathu sinomoya the spirit nenyama. That is very good, but I love the part le ethi inyama yakhe yahlala from ethuneni. Thank you. But his soul said as Isaiah to preach. Because before, you must find out, before, he hides the paradise go to what we the lower level, underground. Because in paradise, it's a waiting list. Ila bonke abantu abashona abakholwayo abasindisiwe abanoJesu abashiya izinto zonke emhlabeni badela ukuphila kwabo ila beyakhona. If ushona to call, we are straight to paradise. Ngiyayazi lento indaba yesiceli noLazarus ukuthi ohlele paradise yilo perpetual. Angithi yabo ose Hades Hades ila osha khona namanje. If you can die without Jesus now, if you can ungashona manje same time ingilozo kumnyama sizokuthatha manje twangi sidonge ngesiduke yokisa straight mamthosi ma ngalali mawalala kanjani ukhuluma serious kanje isikhoko yokuthatha straight ingilozo kumnyama ngoba bazalwane la uma shumala kunengilozo kumnyama nengilozo ukukhanya. Angizwa khona uma ushona ukade ungenawo uJesu same time ingilozo kumnyama ithatha your spirit ihlangene with your soul iya straight to hell bese uthi your spirit iya straight kuNkulunkulu lo wayidalayo, but your soul isiyasho ngaphakathi because your soul it is you. Inamakhala inamehlo nawonke wena wabona ighost wena wabona isiphoki, that is you. Amen. So before bonke abakholwa abasindisiwe bengakafika uJesu in the Old Testament, they are straight to paradise. One Lazarus now, each one of those people who were straight to paradise. So in paradise, belishangene, behlukanisiwe noma the column said, kodwa beli underneath, beli underground, beli ngaphansi komhlaba. So uJesu mela beyoshumayela ngakubona. It means uJesu umsebenzi awenza kathathu. Wenza umsebenzi ngaphansi. Amakholwa, they were waiting for Messiah. Our prophets who were there before me, they were waiting for Messiah. Or Abraham, they were waiting for Messiah. Or Joshua, they were waiting for Messiah. Or Elian, or Elisha, they were waiting for Messiah. They were always waiting for Messiah. You should know somewhere the prophet, he was waiting for Messiah. Because Satan had been the excess, look at your both sides. Yes, communist discussion. Elasha uNkulunkulu wathi wahamba onedlozi wacela mvusela uSamuel. Because uSathane benamandla bene access yongena eparadise kaNkulunkulu. So uJesu wayohlukanisa eyovala ukuze uSathane angaphinde abe ne access to God there anymore. Ingakho uJesu esikhathi evuka makalungisana eyinto wavuka nayo iparadise oAbraham bonke lapho kuthiwa babonana ngisho nasey'taradini babona abantu babona uAbraham babona uSamuel babona uEliya babona uElisha phambi kwabo begcwele idaradi eJerusalem lonke. Kanti uJesu uyabathatha uthi iparadise manje, if you die paradise iphezulu. Ingakho thina esikholwayo ngisiza nonke lena enikhonza abantu abangasekho ukuthi you are wrong, because umukholwa ufa uyaphezulu nezinto zakho ziphezulu. Ingakho umpostoli Paul ethi uma navuswa kanye noKristu, uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu. Into zeni kadesha ubaba ethi we aliens sinama satellites akamoya, into zethu ziphezulu not here.
ingakho ngisho izinto engahambi kahle ekhaya ngisho unkosikazi ehlupha ngisho indoda ihlupha ingane ehlupha awubheka unkosikazi nengane kodwa ubheka phezulu la amandla akho alanda khona ngoba amandla ethu aphezulu la khona uKristu engekho sukunene sikaThixo la khona ikhiya and access ikuKristu as well as the angels of the living God. So uJesu bethatha labantu laba enyuka nabo wena usakhola abantu abangasekho usenkingeni uthi uyakhona ngoba into zakho usuyilanda phansi ngokukhuliswa ngalanda into zakho phansi ngoba balapha abantu bayasha uma washwele uma wakho baba wakho nogogo wakho noma umthanda uma engazange zamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. I'm serious about that. If ukholelwa uyena as we speak la ekhona kuyimanje uyasha kungcono ukwenza umsebenzi uphatha amanzi abandawo zama ukwathela kwakuyaphela. Angithi abantu asebashona bangadimoni cha ngisho njalo ngithi uma befe bengakhola bayasha as we speak. And there's nothing uJesu akukho ukuphendwa ngale kwethuna akakwazi ukusiza umuntu sobangale ukusiza usaphila. There is hope for you when you are still alive. Wengakho obhala kahle athi ingcono a dead dog. Athi ungcono a dead uthi ingcono nje philayo than a dead dog than a dead lion. Noma ilawoni imemeza kubaleka abantu kodwa bisize yafa. There's nothing you can do. Amen. Nangu uJesu ehlukanisa ngiyazi abashumayeli bomhlaba bashumayela ukuthi iparadise la nyuka la iso kodwa mina ngithanda ngiphathi le yokuthi uJesu noma angiqale ngixoxe kanje before you understand them and pray. Kwa-Israyeli bekhona nomthetho ukuthi uma uvakashile as a guest uye emzini womuntu ngicela ungilalele kahle 1 minute sesiyathandaza senginekezwe baba. Uma uye emzini uma uyohla uyangizwa ukuthi unjani uma uyohla bufaka letho iBP yabona into efakwa labudla yenziwa kakhulu abelungu abantu abamnyama we don't care siyadla nesifuqe shizamba ukhalo wena la ishethi lakho we don't thina lezinto ezicecile zaseBhayibhelini asinandaba nazo abantu into eziseBhayibhelini. Yingakho bazani bukhola find eBhayibheli ulifune nehistory yalaba ya Israel but so Israel kamoya ufuna ukwazi uIsrael wenyama study them very well because if you start them you'll understand into zakamoya. So lapha bufaka lento yakho le 2 people uma ufikile noma kuthiwa ise hotel or any guest house let's say ise guest house ufike wenzela ukudla udle uma usudlile ade ufaka uphepha if you are satisfied uma ujabulile imini noma ukudla abawenzele kona ungajabulanga buthatha uBhibhile ugoqe kanje buthatha ugoqe kanje ngiyangizwa bazalwane ugoqe kanje uBhibhile ugoqe kanje bese uphosa phansi noma ubeke phezulu kwetafula ube phezulu kwetafula engo kuchaza ukuthi lokudla lemili oyidlile la you are not satisfied, you are not happy, you might not come again. Umuthi uqeda ukudla waqoqa iBhibhile wagoqa lentathu uyibekela ukudla wayigoqa abhlungu njengoba de ngigoqa iphepha wayigoqa abhlungu kanje kudla ukuthi lokudla ade ukudla la kaMzobe uthi kaMzobe lokudla okudlela kaMzobe awujabulisanga ungangabe futhi usabuya again. Ingakho phela ngalaba bazali bandleni sishumala izwi ukuze liphinde libuye ngoba nibuyiswa ukuthi kuyadleka. Ungadlalelana ebandleni bese kungasadleka ukudla. We have a right to change the church because we don't find food. Kodwa uma uthe udla bazalwane uma uthe udla kwaba mnandi mina ejobulisa uyagoqa kahle uyigoqe kahle uyigoqe kahle wona wabona ishape lemnandi usuka kahle phezulu kwetafula. Yonke ichaza ukuthi the guest ekade ikhona la idlile and ijabulile iyabuya futhi again. I know you miss call. There has a miss call over. Send concentrate kakhulu. Uma lo kadenzela ukudla ethe bese idlile wasutha
wakugoqa kahle, wayigoqa kahle indwangu wakubeka kahle, utshela nomunye ulalela wena chef okade wenza ukudla la ekhaya, ngijabulile ngokudla engidlelana and ngoba ngijabulile ngiyabuya futhi again. Let's go to the Bible ngoba sabantu bakwa-Israel unyama. Let's go to the Bible. If uthola kahle oPeter noJohn kuthiwa yibona abafika kuqala ethuneni, uma befika ethuneni bafika uJesu ilalini igoqwe kahle, ibekiwe phezu kwethuna, babona ulalela lona kade fela abantu lana, umsebenzi u-understande kahle, ukufika understande kahle, umsebenzi wenze kahle, ukusoka kwakho ukulalelile, ukuthuka kwakho uku-understanda, ufele uku-understanda, umsebenzi wenze kahle. It is finished. Safaziwe. I have paid the price and I did it very good. And I'm coming back. Yabuya ngizolanda ibandla lami. Yabuya ngisazolanda ibandla ngisazobuya. Webazalwane, nemile bhekethi nomfela ngisazobuya. Ngiyeza. Weta bakulendaba yilaba bathi babona uJesu enyuma bamgqolozela, bantu bemgqoloza bembhekile ibhayibheli bemgqolozile kwehla ingelosi yathi madoda aseGalile nomgqolozela koze kube nini ngendlela anuke ngayo kanjalo uzokwehla. Lalelani ufikile engiyabuya. He's coming back. Uyabuya wawenza kahle umsebenzi. Ngenxa yesikhathi benzophinde futhi ngikhulume ngalamadoda enza isimanga, amasosha ezwa itshe lenkosi lisuka, lamadoda ayiphethe ibhamu, lamadoda ayigade isithuna kaJesu, lamadoda ayiphethe ikheli njengoba lawa afike la izwe lesikhombisa lesifoba vele babaleka sebeshisa umlilo. Nalapha ayiphelele ayikhona amadoda ephethe ibhamu, ephethe amarayifuli, ephethe ephethe inkonto, ephethe yonke into. Ithi ibhayibheli itshe larola indodana yomuntu bayibona ivuka ethuneni, bayibona inathela. Ithi labantu bagijima bayotshela ikhulu bathi ngempela uvukile, lalela uvukile. He has risen. He has risen. He has risen. He has risen. Angivale ngokuthi I love this statement when he says kusho lamadoda lawo akholwayo abaSadusi nabaFarisi who gathered together go to Pilate that the man shall Christ Jesus must die. Bengazi bamphosele eceleni. Wamalungisana kuthiwa lamadoda akhipha imali abayikhipha bathi hambani nitshela abantu bonke nithi akazange savuka, abafundi bakhe babumtshontsile.
ungizwanga labantu ababazalwane mawuyangizwa yazongizwa kanjani uzongizwa uma sengithi baphume kithi labantu abadayisa iqiniso onalamendezi esebothiko baphuma kithi lento bayazi namandla ngoba sebenza abanamandla baphuma kithi ingakho sikhwama lo okhehlelezi bekwazi ukuya basontise babe izayoni bakhonzisa iBhayibheli baphinde bakhonzwe inyoka baphume kithi kanti bengasibona bethu kodwa baphume kithi bonke abantu abadayisa ivangeli nabasebenzisa izinto la emhlabeni izinto zamanga noma geja lonke lento bazalwane baphume kithi ngishubalaleyo Yesu lento ikhona ngoba lento ayiphumanga kodwa kusasibona bakithi kodwa bebenathi kodwa baphume kithi bathengiwe nawe ungavumi ukuthengwa kade usushumayela kade usudumisa kade usutshela abantu ehamba nathi ethongathi kagwala embhayi Andwede wathi uJesu inkosi bese ujika yaphenduka uyamthuka udayisa ngeqiniso ufana la amasosha futhi amanga ava abantu eduma amanga ngathi kufika umuntu onenyoka la bekimvuselele enkulu abantu bangagijima bathwale ngoba abantu into yamanga bayithanda kodwa iqiniso abalifuni Let's all stand up on our feet. Sume ngenyawo. Sume ngenyawo. Share our bishop of umthetho izalonga zeleBhayibheli. Shaya izandla nje bazalwane enkulu. Shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu. Shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu. You can do better than shaya izandla enkulu. Abazalwane abafunanga nje. Kodwa afunanga uJesu. Clap hands for the master. Clap hands for Jesus. The one who resurrected. The one who died for us. The one who paid the price.